Mina Nhlanhla Victor Maphumulo ngale ndandatho engikufaka yona namhlanje phambi kwabantu naphambi kobufakazi naphambi kwaNkulunkulu ukuba ube unkosikazi wami oqotho nohloniphayo emndenini esiphuma kuyona. Amen. Mina Sibahle Zondi ngiyamthatha uNhlanhla ukuthi ebe umkhwenya wami oqotho engizomthanda ngimnakekele nomndeni wakhe ngiwuthande ngiwunakekele ngokusizwa ngegama leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ashaye izandla.